Ah, wakumele sicule ingoma echoose who? Egama lenkosi malibo. Malibo. Awuyangigrimix ingoma zami nini? Umuntu ozabhimbe nje. Ungeke ngicule tu. Egama lenkosi malibo. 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 Ay ay ay. To me Sunday. To me Sunday. Shale bodo. Ay ay ay. To me Sunday. Ah, ay ay. What am I? Ay to me Sunday. Ay ay ay. Enye. Athi ngicabanga. Yazazi ingoma zesonto ngicela. Zonke. Equals 3. 1, 2, 3. Magabongwe. Magabongwe. Uthixo unaphakade. Iphi le? Angiyazi. Cula ingoma engiyaziyo. Oh. Ungazongicula ingoma zakuma Sunday school. Ufuna le ngoma le echazayo. Uthini mos? Shotani. Isilingi imopile. Ngisulile lapho. Lana. Ngisulile lapho. Ngisulile. Mina ngisulile lana. Ngisulile lana. Ngeke usule la ngisule khona. Mamzo. Ngizokwenza ti. Oh, ngimopile roof. Hey. Isilingi, ngophi isilingi mos. Mama. Bese umila korobha phansi. Ngamopa ikhabethe. Sawasha nezitsha. Yo, ay awusemhle. Ukhalitiya noma ikho drink? Mamzo. Ay, mamzo. Uphushe wena hayi mina. Uphushe wena hayi mina. Mara man. Mara all right. No stress. Yabo? Ngimshaya. Angisakwazi nokuncuma futhi. Bekafuna uphuzo oros yakhe mkhero. Bekafuna uphuzo oros ngiyamkhuza. Hey. Ngamthola hey, the oros yakho yokukhera. Manje umfonele kaphinda. Yabona ukukhala kwakho. Why? Unesdina. Uyabhora. Bheka nosakakwatile. Bukhalelani? Ngikushayile mina. Ngikushaya kuphi? Hayi, ayifafani. Smile. Next.
Mommy, do you want tea? Oh, Mamzo, ufuna itiya noma i-drink? Masala bhuti uyarasa. Ufuna itiya noma amanzi noma i-drink noma i-juice noma Hayi, Dieke ngiphume ndifuna ufona. Ndifuna ufona phumasa. Ndifuna ufona. Hello? Intombi, mandikuxelele ntombi. Isebenzile kaloku la plan kaMloto. Ewe. Bafa ngam ngoku. Xa ndisithi 1, athi 1, 2, 3. Hayi ndixelele. Deactivate la YouTube Premium ebenayo. Deactivate Netflix izintoni. Andibhatali kwanto ngoku ntombi. Ewe. Andiboyiki. Uke kanti so ngoku bamopha i-ceiling ndiyaqala uyiva uba hey ceiling yamotshwa. Ewe ishushu into yalapha ndiphathwe okwe-princess hayi kwayi-queen princess le. Ewe ntombi hayi kaloku ndandithe mna kubo uba uMloto ukhona yena and yes ngoku bathandana. Like amawele man, mawele bayathandana. Ewe ntombi. Jonga. Eliqhinga alizufeylisha, yabo? Abantwana bazova ngam, zoqhubeka mna ngoku andazi if nomnye uMloto Pro Max umxelele. Be-updated kaloku. Uyitsho? Okay ke ntombi, ndizawuphinde ndikufowunele ke. Before baphinde bangethemba baphume. Andike into eziyi-2. Hayi. Ndithini? Man. Sophinde sithethe man. Kawuyeki indaba zolwimi. Rha. Bye-bye ke nontombi. Tali, magabono tali. Nomjanda zugangaga. Tali, magabono tali. Nomjanda zugangaga. Awusukisa isofa la. Gangandali. Wena kanti wawuthina kangaka kanti? Esibani ke oledi jo. Kambani ngoledi man. Ashangazi jo. Kwatela into engekho nje. Mara ucline lapha phansi kwesofa. Ngawa. Exe. Awusangizwa kanti. Kambani. Lesa stulo. Yeah. Lesa stulo la. Nomjanda zugangaga. Asuyagula. Mama kusisixolela sakhina. Uyahlila noma uyaphula? Zikrem sa. Hayi, thatha lesi usibeke kara, lesi usibeke kara. Lesi singene maphakathi lesi sile egcineni. Phakathi equation le nto. Kanti wafunda lapho wena. Yabona ungena kule ikolo lapha. Azange wasiqeda. Azange wasiqeda. Yo. Wawungahlika ndibakenza amajoke. Kwamele na uhleke phela. Mama azobe sekafika lathi wayesingaphila. Asahlezi nenkinga. Ezo serious. Kanti nathi sekumele sicale mase sicela ukurelaxa ngaye evrandini yakini. Asicleanwe yithi ngoba. Ezokwenza ungeke uze nezidakamizwa akunankinga. Leyo sisoyicabanga leso icabanga. Sicabanga. Tana ukuthini ne? Sicabanga. Sicabanga. Akunato sicabangayo next. Kuthini? Ophele nje. Tana ngathi uzozama lo mshanyelo wakho la. Kena ngumshanyelo la. Hayi.
Cala ngisafuna ukushada, ngisafuna ukushada. Ungifanele amathuba okushada. Sorry. Ngiyaxolisa. Yini into Ngiyaxolisa. Hayi man, ngisafuna ukushada thina nesibaba ngemishanyelo. Ayizokunceda nokukunceda. Yibe nginceda wena usushanyele. Nginceda wena udle ndingabuse. Hawu. Ngiyakunceda Thina lapho. Angifuni bazokuyuza uma ungashada. Bazokuyuza uma ungashada. Ebathi ay. Sondela phela score. Oza. Right. Yeah. Oza. Score mama. Oh, score. Low you cut my lips. Score. Low mama, low score. Low mama. Mama, six pack score. Let's have long kill. That clean off fast. Who score? Velele hlangana mathambo. Ungakulingi unenzela lonto mina. It's a complete six pack. There's no need ukuthi angicela. Score! Ungakulingi unenzela mina lonto. Khasi uzakubetha ngempama. Mamso. Thatha lo muntu wakho uphume naye yabo. Uye uzonginceda ukuthi ngicleanele ichart lonke. But manje kuyazi mlotha. Mamso mara. Mamso uzonginceda ngicleanele lonke ichart. Naye lo. Score! Ke ndilinde apha ke score. Ngifuna ukubona banga Score baleka. Yebo ukushama push up score baleka. Yebo ukushama push up score. Yebo ukushama push up score baleka. Baleka score baleka. Ungalusinda yeva. Mama unonjoni. Score. Kamala score. Mama, no score lo. Mama ish score. Score is 10 nice kula. Hayi, Izinto sanje siwa. ujwayele ukuguga lezi zinto, awujwayele. Score. Oleli low score. Une six pack, awukhipha isikipha bakubona. Ndiyakubetha. Noma ngithi boy. Mama, imo. Sondela. Hayi. Khumbula. Olandelayo is a pretty little princess. Olandelayo akagezi. Okay. Olandelayo akanamali. I wonder what team we am, but Olandelayo is my favorite person. Olandelayo iskobo. It's me again. Olandelayo akufuna kubona. Growing up as a chubby kid in South Africa, being a community two, because what do you mean? Amagama wam, it was Stula, Fetty Boom Boom, Gwinya, McHenry, Fetty Boom Boom, Lofu, I'm good though. Ntwalo arlonga surprise. No! Bani ukudla kwami? Mina bani utoka ukudla kuhambelana man. Last step. Lawa ukudla kwami. Phuma. Icasta oil. Phuma. Oh. Bani utoka ukudla kwakhe ndaba. Cabanga. Bathi uzophatha isisi. Yabuya ne? Uyava? Answer apha phansi. Sifuna umoya. Afi. Yeah? Kanti oza yini? Ozala. Bathi bathanda ivoice yakho. Umshayele mina. Bele. So usala nabo, khuluma nabo. Hi guys. Sakho ne? Yeah, Malay guys in China. Bro, I don't know what to say, but no one got teeny because I heard you guys like my voice and doesn't jar. And Namban City, I have a good voice, but there's a way back, self-conscious, there's always tea label. But let's go up now. Why wasn't sending you one more turn voice? I wanna bend and do.
Guys, niyatya. Sokhuluma nabantu. Mina Sokhuluma nabantu. ndikuthemba ngayo. Uqedile? Papa yini? Mara, ungahambi.